Phezu kwakho konke okuhle uKhuzani akwenzile, akwenzela abalandeli, akwenzela umaskandi, ekwenza nje endimeni yomculo wonkana eSouth Africa under i-genre kamaskandi. Kusenabalandeli bakhe uKhuzani, angazi noma bayingcosana, angazi noma banini. Ongabatholi ukuthi bamiphi the way bamsapota khona uKhuzani. uKhuzani usanda kucelebrate i-milestone enzima kabi. Sibhoke singafi, platinum or double platinum, kanjalo intsha nogodo, umjolo lowo, imbongolo, angihlali ney'ngane, gold disc, izinto ey'njengalezo nje. Kodwa even though bekunjalo, kunama-Blue Nation ayohamba eyokhamisa ngale mikhufefe yangale kwa-Red Nation. Imikhufefe yokuqina, imikhufefe yaziwa ngisho makubo ukuthi le imikhufefe. Ngoba nibabona benjena nje naku-TikTok. Imisangane nje yaziwayo ngisho makubo. Enye ingobaba, enye ingomama. Ngisho iy'ngane zabo ziyazi ukuthi baba umsangane, umama umbhedo ngimbone ku-TikTok. Ziyazi lezi ngane lezi abayizalayo. Kodwa ngandlela thize laba bantu laba ngicabanga ukuthi nina khonto esile engayizwa kubo. Kuyeke ungishayise ngovalo-ke uma uzobona i-Blue Nation yokuqina lihleli laba bantu ku-TikTok, lihleli nabo ku-live bediscussa umsebenzi kamaskandi ongekho positive ngoKhuzani. I-Blue Nation lihlala laphana likhamise lize liveze amazinyo ayelo angathi ijezi le-Chiefs. Angazi ukuthi usuke ekhamiseni umuntu laphana kuthiwa uKhuzani. Leyo nto leyo yiyo eyenza ukuthi nibone abantu abaningi bekuthole ku-right ukuthi bekhulume noma yini ngoKhuzani, ngoba uma behleli lapha kuma-platforms abo bengakhuzani, bengatshelani izinto ekuyizona zona, yilapho bathola khona amandla ukuthi bekhulume noma yini ngoKhuzani. Leyo nto leyo ngangithi abantu abathize bayoyibona kodwa abayiboni. Uma abantu bakhona beboniswa, umuntu uyakutshela nje iqiniso ukuthi nangilawula ifoni yami le, idatha lami le, angeke ngizwe ngani. Umuntu ulwela ukuthi ayothanda ama-Red Nation, beze bemtshele ngalo ukuthi wena hayi awufani nobani nobani. Kunabalandeli abakhulumela uKhuzani abazange bethuke umuntu, abazondwayo. Bakhulumela nje uKhuzani kahle ukuthi hayi bo kahle ningenza nje uyidlamlenze. Bazondela lokho. Akukho kuba bake bakusho bekubhekise komunye umuntu. Inzondo nje ilapho ukuthi bakhulumelana kahle ngoKhuzani. Ebese kuba nama-Blue Nation-ke asindwa yikhanda, namakhanda nobuchopho obuvuvukele. Ahambe yohlala laba bantu. Uyi-Blue Nation elisile, ikhanda elisebenzayo ngampela. Ubuchopho bakho bungashayekanga ngaphansi. Waginqana nemoto, washaya kabuhlungu ekhanda. Angeke uyohlala laba bantu. Laba bantu abasile, amakhanda abo awasebenzi. Lokho ngiyohlale ngikusho, ngingananazi. Amakhanda abo awasebenzi, awasile sidalo. Iningi labo nje, iqondo yabo nje ayiphilanga kahle. Lokho akufihliwe lokho. Ngathi beyisezingane bawa ngenhloko, bawa nje phansi kusimende. Umuntu wangasiwa ku-doctor ukuthi ayo-check ukuthi ubuchopho buthinteka kangabi. Wakhula nje umuntu leyo nto leyo ukuthi yena mina angisile. Futhi bayazazi ukuthi abasile, iningi labo bayazazi abasile. So uma uli-Blue Nation uhambe uyohlala phansi, by default nawe ingqondo yakho ugcina asasebenzi kahle. Ungangakubona lokho. Kodwa into obuya nayo ngala udoti wodwa nje. Ikaka nje ozobuya nayo ngale. Uzwala ngolimi ukuthi asekufunzile ama-Red Nation, akufuze nje umsangane. Akudlisa nje udoti nje wezinto. Akufundisa nokuthi ku-right ukuthi iqhawe lakho ligxekwe, lithukwe, lokhu usineka laphana. Mina ngizwe ngabo. Ngoba nawe usungasile. Uma uli-Blue Nation uyohlala laphana laba bantu ungasuhlaleli nawe awusile ekhanda. Ingqondo yakho ayisebenzi, isuke imile, ifana newashi elingasenalo ibhetri. Cause ayikho into enhle abayibonayo labana ngoKhuzani. Lokho ngiyohlala ngikugqugquzela. Ayikho into enhle abayibonayo labantu ngoKhuzani. Beze bekuncoma ukuthi nayo i-Blue Nation alifana lamanye. Uzobothi impela usekanjani ekhanda, uzuyajabula bakuncoma. Yabona ngathi awusile. Yebo.
nanengane ongayizala ngeke uyibone ngoba awusile vele ewumbheda uyibona ukuthi leto msakano le ezakala la. Inqondo yakho kumele ihluze vele ubumnyama nokukhanya buhlangana. Umuntu ongaboni ubuhle kuwe, ongaboni ubuhle entweni oyithandayo, yini lokhu usondela kuwo, iyiphi le approval oyifunayo kuyena oyilandelelayo. Because lo muntu akakuthandi umuntu omlandelayo ngenhliziyo yakho yonke. Angicabangi ukuthi ama-Blue Nation awamthanda u-SK ngoba ayikho into ehlanganisa no-SK. Ama-Red Nation awamthanda uKhuzani ngoba yena incintisana noMthandeni. Mina akekho umculi engamzonda kuthiwa ngiyamzonda because ayinto engihlanganisa nomculi. Mina ngithanda nje uMaskandi, ngokubuka kude uMaskandi, ngibuka umsebenzi owenziwa abaculi. Ayikho into engihlanganisa nawo. Kodwa kunabalandeli abeze bebe personal, ubabona ba-personal ngathi bake bacule ngelinye ilanga ongazi ukuthi kanjani. Ebese kuba yilenja le, khona inja lapha ku TikTok eyayirasta selifaka insonto ekhanda. Uyamfana nomgodoyi ngohlala nje ngisho ukuthi yinja leyana. Lenja futhi ihamba iwise imphongolo nemgqomo emzini yabantu ifuna ukudla ngoba lo mfana obunje akasoze abiyeke. Futhi Yozefe inja lo mfana. Nani ke nihambele ukuthi imlandela lo mgubha ukuthi uthini nazo hlamhlophe yakhulume lutho kahle ngoKhuzani. Ziningi ezinye izinja ayifana lo mfana. Umgodoyi nje wangampela. Angeke ngibize ngenye into mina. Uyinja nje into engamtshela yona ukuthi umgodoyi. So nani ma-Blue Nation nikubheka ukuthi anigcina nize nifana naye lo mfana lo yana because likho consume content yakhe lokho nimlalela ama-video awenzayo yonke le nto leyo. Nikugade lokuthi nani aniyitholi ngene kulo gibelo. Nani nizama ukuphuma kulama live because ayikho into ongayidiscuss nomuntu okuphikisa. Ayikho into ayibonayo yena ngoKhuzani uthini. Wena uyakuvumisa ukuthi hayi vuma ukuthi iParis right, vuma ukuthi ingomo igushi right. Wena mawuthi amvumisa akavumi. Nikhulumani khona lo muntu lo. Nawe zibona ukuthi awuphilile kahle ekhanda. Angeke uvumise umuntu oyinkani ongamthanda uKhuzani. So ama-Blue Nation awazama ngempela ukuthi azilawule azicontrol ayeke lokhu kufuna approval yalabo abantu laba. Abantu abasile, iningi laba alisile. Futhi uyothatha isikhathi ukuthi alisile ngisho nezingane zabo laza hlamhlophe ukuthi makumama lokubaba lo umzali wami akasile. Wena ubuyini lo muntu obona ingane yakho ukuthi akasile ekhanda. Abakubo nje bayamazi. Wena uzozama ukuthi yena wenze isense kuyena. Angeke uyenze isense. Nina nje qhubeka nje nithembe umsebenzi kaKhuzani, indlela acula ngayo, indlela emisela ngayo, indlela enza ngayo uKhuzani ukuthi yena uyazi ukuthi yini kunayicula abalandeli bakhe. Yini akade eyenza all along imsebenzela. Nisitike kulokho, niphume entweni eziningi. Ngoba nibanika amandla laba bantu laba ukuthi bekwazi ukuthi bethuka uKhuzani ngisho isidingo singekho. La bantu abanalutho ababeuza nje imidlwane nje ayini into abayikhulumayo. Whatever lokusobe yisho ayina facts. Bakhuluma nje into ayisuka engqondweni yabo. So injalo ama-Blue Nation. Amanye ama-Blue Nation abaqhubeka enze kahle. La abafuna ukuphuma endleleni afuna ukuyothanda kwa-Red Nation indaba yini anime kancane anehlisa ukuphapha.